عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يعجز أحدكم أن يكسب كل يوم 1000 حسنة؟ فسأله سائل من جلسائه كيف يكسب أحدنا 1000 حسنة؟ قال يسبح 100 تسبيحة فيكتب له 1000 حسنة أو يحط عنه 1000 خطيئة. رواه مسلم. Ngokusho kukaSa'd ibn Abi Waqqas, uNkulunkulu ajabule ngaye, wathi sihleli nesithunywa sikaNkulunkulu ukuthula makube kuso sathi, ngabe omunye wenu angakwazi yini ukuzuza umklomelo wezenzo ezinhle eziyinkulungwane ngosuku ngalunye? Omunye wayehleli lapho wabuza wathi, singenza kanjani ukuthi umuntu azuze umklomelo wezenzo ezinhle eziyinkulungwane? Isithunywa sikaNkulunkulu ukuthula makube kuso saphendula sathi, uma umuntu edumisa uNkulunkulu izikhathi eziyi100 ethi uNkulunkulu umsulwa, uyobhalelwa ukuthi uthole imiklomelo yezenzo ezinhle eziyinkulungwane, noma uyakucingelwa izono eziyinkulungwane.